Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje oluhle noluyisimangaliso. Obekumele kube lona lo yazibuze athi Nkosi, intando yakho namhlanje okufanele mina ngiyenze iyiphi na? Lithi malishona ilanga ube nesibindi sokuthi Nkosi, othifuna ngikwenze ngikwenzile. Hayi ngoba sisazophendula. Ngakho-ke bekuyosisiza abazalwane ukuthi sisondele kuNkulunkulu wethu, siyifune intando yakhe bese siyayenza, ngoba sisazobuzwa ngayo, sizazophendula uma sifika ekhaya ezulwini. Bangcwele, ngiyathobeka kakhulu, ngiyathobeka. Ngiyafisa ukuphinde ngikhumbuzise ukuthi abazalwane abayeke ukusebenzisa uWhatsApp omdala. Sezimbili inamba endala, sisenambeni entsha. Ngiyacela. Kodwa-ke kuzolunga khona. Izulu sithi abantu abayinganxanye njengamanzi, abayinganxanye bengemanzi. Kodwa musa akungabi wena ophuma eceleni. Cha, ungavumi. Ngoba phela umsebenzi kaNkulunkulu lo. Uma kuwumsebenzi kaNkulunkulu sekuyithini esiphuma eceleni, silindele ukuthi uNkulunkulu athini, enze njani. Yazi ngiyafisa nje mina ukuthi kwangathi singakwenza okudinga uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke anigcine, uNkulunkulu anibiyele, uNkulunkulu wokuthula. Nginikhumbuze ukuthi nisubscribe bazalwane, subscribe-ani laphaya ku-YouTube. And nilike ipage. uNkulunkulu wethu muhle. Ngiyacela ukuthi sigoqe sikhuleke, ngixolise ngomsindo owenzakalayo. Ngiyamkhona uNkulunkulu uzosisiza sibuthole iqhinga how to go around that noise yokuguqa, ngoba kufanele angikwazi ukumisa ivideo ngingedwa, ngikwazi ukumisa yonke lento ukuze umsindo ungangeni. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Babongcwele, babolungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyaguqa, siyakhothama. Sikhothamela wena wedwa odala izulu nomhlaba nakho konke okukulo. Konke kudaliwe wakudalela indodana yakho uJesu Kristu inkosi yethu. Moya ongcwele ufakaza ngoJesu. Moya weqiniso usifundisa konke, futhi usilethela konke ozokukhulunywa ekhaya, uphinde usikhumbuze. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Dumo lonke lungo lwakho nangaso lesi sikhathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Yiba nathi ngomoya wakho ingcwele. Khuluma izwi, ngoba izwi liyaphilisa. Singayaphi masisuka kuwena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Bangcwele, siyabonga. Jesu wethu muhle, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Ngiyacela sivule izwi lenkosi. Sisaqhubeka naye uPhilip chapter 2 verse 9 siya ku-11. Kufundeka kanje: Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, abasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse 11, izilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Kumnandi nipho kumvuma uJesu, uthi uJesu Kristu inkosi. Sizodlula kumaHebheru
chapter 1 verse 1 kuya ku-4 bese siya kulelizwe sigcine sikhuluma ngalizona. Isihloko sithi uKristu mkhulu kunezingelosi. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana imise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazumulo yakhe, ifuzene uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Uverse 4, seyabankulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Leli verse ke uverse 4 sithathe wasibeka kwabase-Efesu. Lasithinte khona uverse 21 sathi uJesu ubekwe ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kungekulelizwe lodwa kodwa kepha nakulo elizayo. Ngase ngithi ake siyibheke le ndaba sisuke lapha kuverse 15. Isihloko esithi uPawulu ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. uPawulu ucelela ibandla. Bese-ke kuverse 15 nje verse lokuqala sizokwehla nalo. Mangakutshela ngathi sekude le ndaba kuphela. Kunezinto abezambula uNkulunkulu ukuthi kufanele sizithinte. Ngathi mangibheka thawu Nkosi engathi sisazoqhubeka, kodwa intando yakho mayenziwe. Uthi verse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Ukuzwa kukaPawulu ngokukholwa kwalabo abazalwane. Ukuzwa kukaPawulu ngothando abanalo kwabanye abangcwele kumenza angayeki ukubonga uNkulunkulu ngenxa yabo. Kumenza uPawulu angayeki ukubakhumbula emkhulekweni yakhe, uverse 16 loyo. Yabona ukuthi into eyenza umholi wakho angayeki ukukhumbula emkhulekweni yakhe yini? Uverse 15. Asifunde ihlanze noverse 16. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, verse 16. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami. Ngenxa nje yezinto ezimbili, ukukholwa abanakho eNkosini nothando abanalo kwabanye abangcwele kwenza umpostoli Paul akangayeki ukubakhumbula emkhulekweni yabo. Kungaba kanjani nami ngingakwazi ukwenza lokho? Uma ngempela ngizwa ukuthi usibanibani nosibanibani bayamthanda uNkulunkulu, usibanibani nosibanibani bayabathanda abazalwane, bayabathanda abangcwele, yini ngangenza ngiyeke ukukhumbula emkhulekweni yami? Mntakababa, ngeke ngakukhumbula emkhulekweni yami uma ukukholwa kwakho kukuKristu, uma uthando lwakho othanda ngalo abazalwane lulukhulu, ngoba phela imiyalelo lesinikeziwe. uJesu mayibuza umyalelo wesibili uthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Owokuqala, wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke nangamandla akho onke. Umyalo wokuqala. Wesibili, thanda umakhelwane wakho. Athi uJesu owenza le miyalo emibili usewufezile wonke umyalo, ngoba yonke imiyalo nabaprofeti kubambelele kule miyalo emibili. Lezi zinto zenza umpostoli Paul abakhumbula abazalwane. Ngifuna ukukutshela isimanga lesi. Yazi uma umfundisi wakho naye ebrentshini exoxa ethi usibanibani uyamthanda uNkulunkulu,
Usibanibani uyamthanda uNkulunkulu, uyahlala lo muntu enhlizweni yami. Ahlale ngithi mangisi ngiyakhuleka avela mvuso uNkulunkulu ngimkhumbule emkhulekweni. Ngani? Ngoba uthanda uNkulunkulu, athanda abazalwane. Isimangaliso lesi. Abantu abaningi abayiqondi le ndaba. Thanda uNkulunkulu, uthanda abazalwane. Ake sibuke ukuthi kuthiwani ngabantu abangathanda abazalwane. Engathi singena othandweni-ke manje. Hayi sizongena othandweni, hayi futhi sizongena. uJohane oqala chapter 2 siqala kuverse 9. Lowo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Umzalwane ozonda umzalwane wakhe. Ziningi izathu abantu abazonda abazalwane. Uzwethu omunye usibanibani uzenza ngcono. Uzenza kanjani umuntu ngcono? Khona leli gama enga-understand. Ngoba phela umuntu wenza uNkulunkulu waqeda, uzenza kanjani? Ukade kungabe umona, kungabe ukuthi vele ungcono kunawe, usuthi wena uzenza ngcono. Cha, ungcono nje kunawe. Wena ucabanga ukuthi uzenza ngcono, uzufikela umhleba khona. Uhleba umzalwane wakho. Uthi umkhize umfundisi owashona okhonjiswa isihogo nezulu. Mayisebuya uthi wafika nakwabahlebayo. Uthi ulimi lukhulu lungaka luze lulengele ngaphandle emlonyeni. Bayahleba abasathanda. Usuhleba umzalwane wakho njengoba uyamzonda. Umzondela ukuthi ungcono kunawe. Umzondela ukuthi unomuzi omuhle. Umzondela ukuthi ingane zakhe ziyasebenza, unemali. Umzondela ukuthi mayinikela unikela ngemali enkulu. Ulinga befundisi baze bamthande. Bamthandela ukuthi unikela kakhulu. Kurong lokho mfundisi wami ungawenzi. Phatha abantu ngendlela elinganayo. Phatha abantu ngesilinganiso esifanayo. uNkulunkulu akakhethi ibala. Kuze kuqhubeka abazalwane nje bethi ungcono usibanibani noma uzenza ngcono. Wena mfundisi usutshela yena uma unenkinga. Usutshela yena ukuthi akwenzele ukuthi. Naye useshaya umthetho kahle kahle uselidlila ibandla seliphethwe uyena. Noma iqhamuzo zokutshela ethi mfundisi ukuthi nokuthi kunganjani ihambe kanje uzovumela phezulu ngoba uyakondla lo muntu. Hayi bazalwane, ngeke ayilunga, ayihambi kahle manjalo. Musumzondo umzalwane wakho. Umzondo ethi uthandwa abaphathi, ba-wrong nabo abaphathi mabenganithandi ngokufana. Masibathanda abazalwane ngendlela efanayo silingise uNkulunkulu. Ngoba phela thina singabantwana bakaNkulunkulu. Lowo ke othi usekukhanyeni ebezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Verse 10 khuluma ngo1 John chapter 2. Uthi othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekise kuye. Yabona uma uthanda umzalwane wakho awukwazi ukukhubeka. Uma uthanda umzalwane wakho uhlala ekukhanyeni, asikho isikhubekiso kuwe. Ngoba uyamthanda lo mzalwane. Ngisho sekuthiwa wenza ukuthi ungamphikela, ngisho ukumphikela ngoba unjani? Uyamthanda. Yini umqambela amanga? Yini uthi uma uzwa into embi ngayo uyivumele phezulu? Ngoba umthandi. Unomona ngezinto zakhe nazo. Unomona. Kanti ngabe uyamthanda nje. Ngoba lokho kuzokwenza ukuthi uNkulunkulu akuthande. Thanda umzalwane wakho. Asiphinde uverse 9 size ku10. Lowo uthi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakho usebumnyameni kuze kubheka lokho. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Ngoba ukuthi makuthiwe wenza ukuthi umphikele awukhubeki ngaye. Verse 11. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapho eyakhona ngokuba ubumnyama buwaphuphethekisile amehlo akhe. Ubumnyama buvala amehlo omzalwane. Akaboni. Ubuka ngeso lomhawu, ubuka ngeso lenzondo. Ubuka ngeso lokuthi angimphiwe lo mzalwane. Uzoze umphiwe wakwadala bani? Uzoze umphiwe nje umuntu unodoli indlone okwazi ukuthenga esitolo abe ngowakho. Umuntu lo kaNkulunkulu. Masibathandeni abazalwane. Ungamzondi ngoba uzonda umzalwane wakhe
usebumnyameni. Asihambeni ngokukhanya bazalwane, ukuze singakhubeki. Ngabikho umzalwane okhubayo, ngabikho nto ekhubayo. Kepha uzonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapho eyakhona. Ngokuba ubumnyama buphuphuthekisa amehlo akhe, ubumnyama buvala amehlo akhe. Bazalwane, thina umpostoli Paul uthi ngenxa yokukholwa kwenu enkosini nangenxa yothando lwenu kwabangcwele angiyeki ukunikhulekela, ngiyanikhumbula emkhulekweni yami. Awubazalwane, ngiyanikhumbula, ngiyanithanda, siyanithanda ekhaya lezwi, siyanithanda entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, siyanithanda kwaNsibande okukhulu kakhulu, nithandwa izulu. Ake siguqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakuthanda Nkosi Jesu, siyakuthanda. Kodwa ngeke sikwazi ukukuthanda masihlule ukuthandana sodwa thina singabantu ababonanayo ngamehlo enyama. Faka lolo luthando Nkosi, lolo luthando uNkulunkulu wethu esilidingayo ukuba sithandane ngalo njengabazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu, uqhubeka ukhuluma uzambule ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele, usithandile. Mangivalelise babuNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu uyinkosi.